Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariyana Mula aka uMr Soweto ka vele mo tseba aka Mr Cool himself. Intwana semakhontshi la kupromote la jiya khona ipoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Ntariyana bafethu. Namhlanje bafethu, angifuni nokubabiza ngamagama because they don't need any introduction. Ngiphethe into fire bafethu, yabo. Efemini liwani. So akunakuningi engizokubuza because efire no la kusuka amaphepha kusala amakhadibhokisi. So bafethu, mina I have only one question because this is not a long thing, yabo. What's happening in Middlelands? And eyiphi nifuna ukuyistop eMiddlelands? Nazi into zenu. Hayi, awuyebo bafethu. Hayi lona latseba man, hayi sibala mayenza kuphela. Hayi tshwere ntjaka yala isibuka ka wesala. Beka kopana man. Lento lesayenza. Ya kahle man. Otherwise mfowami uthi khambani since mina ngingasaboni okuningi ngala endofa. Mfethu shothi manje like lapha mfethu yazi mfethu akakachange kusaseriwe yangithola. Sasinzo. Wena nje kumele ubheke ititi lakho yangithola nakana lentwana leshumayeza expanda yangithola like into yokuthi bheka mfethu kumele siyimele yangithola intwana encane mfethu hayi angeke ikawu so tshelwa intwaneni lekawu so singisho ukuthi boba nama Malaska. yangithola shothi manje like ikawu ngilibele nirokha like manavi yangithola manje Sure. sokuba nokubangisana imisho Hayi njalo kahle ungavayo uyostasha usitashele imhlobo yakho grand yangithola like sobangisa intwana encane mawusulile yasibali like inkinga manje vele endofa sesigcina sibangiselana yonke into. Isitwadlo uyabangiselwa, ugelo uyabangisela, style sakho like yonke into kahle uyabangiselwa endofa. asifane ka Phela kumele babambe ukuthi hayi masingabantu ngeke sifane vele. Yabona? Nemiphando yethu ngeke ifane, nokupopa kwethu ngeke sipope ngokufana ngoba like nomdali wasibekela isikhathi sethu, omunye nomunye unesikhathi sakhe. Ngizokushizila kwami ukuvuka kwakho, ukushizila kwakho ukuvuka kwami asazi. Yayibona leyo. Mayibona abayibheki nalayini. Abayibheki. Bona babona nje hayi ukuthi ngcono ngikuthathele. Ugainani mangithathele. Ngoba still ngizokulanda. Uyayibona lento bheka sengikulanda kini ngikubhekisela nasebazalini manje. iba ngathi Yabona umzali nawe ugcina uyabona ukuthi kahle mina ngazali umuntu onjani. Yabo sogcina manje ufakela umzali ama-negative thoughts manje ukuthi manje kahle ngiyasola kwenzakalani ingane yami kwenzenjani nayo. Isifunela ijele noma kwenzakalani yabo. Ngoba phela lento le ayikho lento abayiphilayo ngaphandle. Ayikho into ofaya mangigcwele ikwali man yaprethendelana kahle nina ayikho indaba yenu. Hayi naprethendelana man. Uyayibona leyo nto. So when Royal, what's your take about lento ayishoyo? usho biva ngithola sho biva hence bengimtshela ngithi kumele ubheke lapho mara ngithola ngoba bona babhekane nabantu ka like umsebenzi yangarasi but like ukunakana nabantu feel like yabona into fire like into fire ka ngathi ngizakhipha nje mangithola abantu abayimoshayo la yini njalo yona into ofaya vele siyakhipha kumnandi la siyakhipha hayi phela ngithola izinto ezidalekayo ayinkinga manje amakwalo abantu ngithola siyaprethendelana cabanga mzuzu nabo ma-23 years 25 years usaneboss umdala ungako usaneboss sis man khulani bafethu man hayi man ake nikhuleni man mabathi 1 wena uthi how high bathi jump uthi how high bathi 1 uthi 1 now 2 now hayi man khulani bafethu nibadala man bangaka abanye benu ninencusi abanye benu sizothini incosi zenu ke nina ke masenenza kanje canga ukuthi umntwana uzofundani kuwe umdala ungaka So kusho ukuthi most amajita aphenduka amasiyoni. Bathi jump bathi how high phela amasiyoni ayajump. Kahle uyabona nalezi asezethu isijobha kangaka futhi ngathi zenza kancane lezi futhi masitshela bobosi bazi ukuthi indoda jump
How high yakhona? 10 times. Ngiyakutshela 10 times. Phone iyaya 10 times. Ziyabheda lezi. Ngeke uthi una 23, 24 saneboss. Khohlwa iGame ka iSkim ngeke sikugaye next. Ngeke sikugaye fuck all. Saseyintwana masase business scheme. Manje thina sifuna siqhathwa-ke thina leli sithola yibo intakeyana ngithola. Simthana. Ngithola. Thina sisiphilela kamnandi bafethu. Maningabona ukuthi kugcwele kanjani la emuva. Ningathanda ukuhlala nathi bafethu. Kube bayazi. Inkinga ngeke babone. Senizobona mani ngaba one of us niyabona. Yeah, same time. Maningashintshi ukwenza nje bafethu nje nibe abantu abagrand nabo. Khohlwani iGame. Leyo yona ngifuna ukunishasha khohlwani iGame. End of fire futhi anijuthene neGame. Ezingekho. Angeke zinisendawo man. Inkinga man push inzondo inkinga yini. Inkinga nipush inzondo bafethu End of fire. Nipush inzondo. Nalabo abacabanga ukuthi manje ukuphuma kwami End of fire ngikhishwe yibo. Khohlwani bafethu angikhishwanga yini. Angikhishwanga yini khohlwa. Uthi baba mmakatha banana uri. Banana nkare ke ntshitse kubona mfethu kasi mfethu. Ele hore nna ke shebetse le site la ka bona hore no ho tlo khawata nna at the end ba bona ntsha. Obviously zini so nikutshela une ke include shuma ore shuma yeda khona la ashuma ya renga ukuthi sibale cishe sibale bamshanga kanqa ugela. Ngiyangithola. Uca ufise kama sina amapha. Apha ende ngesikhathi esiwona. Impilo yakho ifuna mele usheshe kwezinye izinto ngoba wena uzogcina ka usowenze into ukuthi ibheka nawe yangithola. Ujikisole. Zipha ezilele for izinto ukuthi ibheka like intakana. Like zipha ezilele intakana for ukuthi baloleka into ukuthi ibheka bekuzokhabatheka yena uyacaba. Ukufela umaca. Yeah. Uyangithola shothi maye like into khona yenzakale izinto zikanye into yenzakala manje ucabanga siyenzakale more. Uyangithola yabona more kwakhona la usidenka green ukuthi into uyangithola. Yeah, ila sikhuphula phela so yi-1 phela sikhuphula ukuthi yo. Enze la ngiflopile la ngenze sona so uyasona manje ukuthi wangenze la yini. Yabo. Ukuthi mayifuneka ukuthi ufike la. Yabona ma umuntu kumele usikhuphule kusase fast before you act cabanga. Ama after effects ukuthi kuzoyenzakalani emuva. Yabo ungacabanga into ezenzakala manje. Uheavy fun manje. Yaphela 2 minutes. Ama after effects wakhona ziyakhala ama results wakhona. Ziyabuya. Ziyabuya. Mina bafethu ngine question e1 because nje bengingafuni ukuthi ihlwaphe kaningi yabo. Bafethu le ndaba yogesi. Le ndaba yogesi man. Iyo. Ngiyangana kwamavayo. Inkinga manje yabona entakeyana neyazi njani lento ugesi ngathi nabo labantu laba bama Eskom laba buya bakhethe man. Yabona la eFridos ayidlakhala mfo wami. Yabona izolo lokhu kulenda ama transformer u2 yezwa amasha. Angikhona amakasi abhonyelwa ama transformer kulenda ama transformer u2 amini custom nanu akunafisi. Namanje ngithi izolo bethe ugesi uzobuya ngo8 kuphi kona wabuya kulelo kasi lelo le ama top side le mina custom idololo. Ngaze ngasho ngathi anhle mina na iFreedom Park ngiswaka. Freedom Park ngiswaka hayi kabi. Abona when it comes to ukuzimela aniswaka bafethu ngathi aniwazi ama rights wenu nina kahle. Yabona kube bengisendo fire kube bengiphethe amando fire. Kube sinogesi no. Yabona iGolden Highway sayifana no siyayiqopha no sishisa amatayera sifaka itina la. Hayi ukuthi manje corruption akusi corruption. Siyasilwela. Ngoba masinga act ngeke kulunga. Ngeke siphile ngama-khasi tot siyothatha khabo sibani waya. Hayi kuhlungu phela la yini. Nawe uyatineka njalo ngiyakugogotela emfethu angithathe. Emfo wami ngicela ungigama manje ogesi. Uyabona? Uzotineka nawe. Njalo ngiyikuwe, njalo ngila kuwe. Uyabona? So hayi mani sangicela abantu begesi nani mana nisibhekeleni kancane man. Eskom. Ngathi nibhekela lapha senidola kuwe too much. Hayi vele. Hayi. Yazi ngitsheleni out ukuthi why don't you have like sibe ne flat rate whereby like each and every house ibhatala 300 or 200 nibe negesi the whole month because amajite if I wanna gas
the first thing efika engcondweni ukuthi hayi awuthi ngiyophanda ephasitshini athathele umamakhe ifoni ukuthi athenge ugesi. So Eskom anibona ukuthi ni-creator i-crime rate engakanani for ukuthenga ugesi. Mara vele somva ngoba ngiyazikhuphula ngisendlini anginagesi anginafokolo yabo sengiyasho hayi ukuthi into engiyenzayo sengiyasho ningacabanga ukuthi lento engiyenzayo angiyenzi sengiyasho yabo ukuthi phela anginagesi ngiyadenka shit anginagesi number 1 hayi phela silami liqinile. Hayi man kumele kuhlangane boma-crown intonyana yabona amahlangane i-crown yonke into yami izohamba grand ngizothola izolo ngithola inkawuza ngithola ibhibi uyayibona leyo nto. Hayi nhleke yazini sinyokufa kahle kahle senyokacela abomama benu manje emakhoneni manje abobaba benu manje sebayasaba ukudlula inqa ye-Eskom. Mawuthi uyabheka vele naye akangiboni kusebusuku akubonakali akunagesi phezu kwalokho nizothini aningazi asazani. Yimi lo sengigcina ngithathwa nanginhliziyo ngishawe uyithayima lakho oleti lakho ngekaperi laphaya kabuhlungu kabi yabo for ifoni yakhe or for imali yakhe leya ispanele kanzima leya ayivukelana yabo. Eskom siyanicela man ake nisibhekeleni man bhekelani man siyanicela man hayi nawe Eskom futhi with the cop. Aish Kapito wena uthini mfethu ngale. Hayi mina bangidakwa laba into ephaya laba yangithola bona bonke enhleki labo Ramaphosa bonke enhleki yangithola ukuthi manje Ebafethu edawu nina. yabona leyo uthi Mina kayikhole speed sibala ngithola ukuthi manje ka bonke kumele bamashe ka zonke ezinemikhala amakhatani yanemikhala. wena mawuzale kule emashi mfowami Simele kumele simashe zonke lezi. nalo bathu bani lo mbhemu lo bekabhiza operator ngalezi zinto lezi zokuthi abantu bathi bamashe bahlulekile phakela yazi ukungena kwakho ukuthi uqawune makafeli uqawunye ngiyamphakamisela ngithola ngoba uzame ngawo wonke amandla wakhe so ukuthi nje bekangena ama-supporter lawo angayangithola ukuthi manje otherwise bekayiwinile uqawu bekaze grand ukalapha nkwami ngiyakuphakamisa uphakela umhlakazi. Mara why after le meeting no President Zuma yonke into yashabalala. Angithi manje phela ngeke sazi phela ngithi yazi money talks, money can buy everything. Imali ithenga yonke into baba wami. Uyangithola yabona imali amali usathana. Hayi imali usathana. Ya nasetshela ungeni vele kungena yona. Hayi bheka mawungena mali nasetshela yo Esemazembeni. uyislave. Mara mina ezami noma kungayenzakalani ngiyazi sendele 10,000 isejele kuhlanya umagistrate. So wena eRoyal mfethu uthini ngale ndaba yegesi because wami Mina sesibuye ngikutshela ngithi mina bheka yabona le system mina bheka fuck the system yami ngoba like bheka labantu laba lento le bayenza sibuni into esizwa imali ukuthi badlile angithola bheka negara ebamasha ngazo sibala ngithola manje bazobona ukuthi phila kanjani Uringivari lapho mkhozami ngoba nje sidliwa nje imali. Ayikho le ndaba yalabantu le system yanakho mina ngibona ukuthi yaphi le idakiwe le system le. Hayi badlala ka rona batho ba ha bona kwa sheba na wa nka wa sheba la rings le di-councilor nyana tse tsa teng tse ke batho ba kasi ba changeana bafethu le tlo re tsayana mara sa dlalang ka rona re shebile man lamakhanselani nikhanselani ngithole ethaveni umuntu uphuza lama-80 rand bekawakoleka ekasi izolo mawuthi uyabheka ujayiva murtu mawuthi uyabheka ekasi akunashintsho there's no change. Badlala ngathi ngisile imali nani makhansela amarivali angeke sonipolisha sincengana mara vela washo nale ngoma zemaskandi zishilo zathi uzoncenga unyoko mfowami hayi bheka hayi. So last question before Royal isifaka out yami ye-face mask eRoyal mfethu le mata kayi awuzikelethwe le mata kayi
Anisithi zihlabuhlabu ngemilo lenzi nale kimi ezingathi ziyabhayizanyana ezizama Uqalenye wena ntakana uzinyathisa ngale ntwana le. Inkinga manje yabona manje. Inkinga manje. Abheka. Kuzoba ngathi silandelelana nabo. Bayazazi. Yangitshela. Hayi. Wabona Yazi mina ngithatha kanjani? Ngithatha iba ngathi sibagane sithatha. Yangithola. Bangathi masibaqale yabona lamabhande lawanyana abawafuna kakhulu ngami. Nawafuna amabhande ngami ukuthi ukuphuma kwami endofaya ngikhishwe yini? Angikhishwanga yini baba? Angikhishwanga yini? Ungasifuneli amabhande angekho mfo. Mafuna ibhande hambe ejimini egroundini ujime bazokugaya i-Captain Belt. Bazokugaya i-Captain Belt mfo wami. Ibhande uzolithola lelo mfo wami. Mangafuni lelo geleza out yami. Uzothola le bhande leliya elihamba neshovo lakho. Ugraduate nje yami yangithola. Yiyo amabhande uzowathola ngami out yami. Otherwise angikhishwanga uwe noma yini khohlwani ngiyaphupha lapho. Uyazazi otherwise. Khohlwa angikhishwanga uwe out yami. Ngithi kumanje mangisuka la ngiza la endofaya. Yangithola ngiza la endofaya ngisashaya already round mangiphuma la ku-already ngigcwala isigange endofaya akekho ozongenza fokona hayi bheka nizosithola kahle kahle sisonke asisusi kumabhifi fokona size ngokuzolungisa ikasi funa ukubona abanebhifi vele vele nakuma-comment bazokhomenta njengale episode leya yamzukwane leya last bazophinde futhi bakhomente balokhu bathekana ngobuningi ngisazothekana ngobuningi nanoma nginganiboni abanye benu maka nisazothekana okusala ngikhishwanga yini ekasi mina ngiphume ngifuna ukushintsha and indaba zami phezu kwaloko angithola indaba zami eziningi zazo asifuni nina ngikhishwanga yini khohlwa yekelani ukusikhohlisa khohlwani ngifina muntu mina ngila peace majensi bafethu mina angibhifi namuntu peace wonke umuntu bafethu anilove ka lerato fela hayi aletsa ka sibi hayi sibi ke salona sibi ka lerato ke salona bafethu le tla ipona hayi le tla ipona otherwise nayi peace majensi. So awuthembeze dlalele impilo abantu abafuna ukubona bakuthola kanjani nkosazana ngifuna sifake umkhozi lo wethu. Hayi mina yabona singitshele mina futhi manje ngawukhuluma ngabantu fele mina mawufuna ukubona ngena kumafeki uzongithola kumafeki angithola Real man stuff ma-out egreni siyaploma sibe sama-out angithola siphushe something bona siplome kamnandi kanjani angithola if uze kuzokhuluma ezinye izinto abheke kunesikudlala ngisazokudakwa nakwanye ngisazokudakwa angithola thina sispread uthando la peace bafethu ngangithola royal mfethu any last words and how people can get all of you nje sizofaka umkhozi la so singisho ngithi kuma-socials ke angithola uvele nasendofa ezonike ntange emanayikini angibambisa futhi manje bheka ezele bheka ubabuze ngo-royal men's cup subway travel mawuhamba nami vele kube humble ngazongibambisa nsanga abahambe pipi yomuntu okudala ntanga pipi katata bheka la yangithola I like trouble ngazosityawa mara at the end of the day ntwana siphusha ini yangithola sayenza lento yangithola bheka thando kuphela ne so thina senza i-content yangithola bheka mawusibona nje bheka asi-research sayiphela content asi-research sayiphela ne bengicela mfethu royal silahlele untanga baba Ross Rick Ross wadi Royce Royce o tsamaya ka di-Porsche Coys. Okay bafethu we are back again ku-Ikasi Livukile bafethu recovery podcast. It's so fun mfethu having like abantu abaningi ikimi ey'ningi in one house and that time we have peace yabo so mkhozi wami mfethu le sipha wena tell us izinto ozibonile and kwenzakalani usitshele ngayo kabanzi so next episode abantu bazo-expect because vele ngishaya lezi ezami i-shoot after la mina neyama sikhulume khuluma with you one mina obviously ngi-out ekhula igrand yabo Royal yarekhoda la
Ngiyawuthi ekhula i-grand sesifike ngi-grand kanje, hhayi ngahlangana like ney'ntwana yabo, like iy'ntwana ey'ncane. Ngathi ngiblome ney'ntwana fili yabo, ngabloma nabo. Mangibloma nabo obvious ngiyabona abantwana abantu like banengcasasa nabantu angithola, like banekwalo angithola. So banekwalo kanje, nami obvious ngiwumuntu obekasula angithola. Ya mangisula kanje kushuthi manje nami vele bayangifaka ezintweni, bayangibonisa ukuthi hhayi ntanga la siphila kanje yabo. Manje mawangibonisa ukuthi siphila kaso mfethu, hhayi yilapho nami sengiyabamba ukuthi kwenziwa kanje nakanje yabo. Kuyaphezulwana izinto ezinjalo yabo. Manje wena udume ngani ngokushaya abantu? Hhayi like mina obvious bengidume ngediski angithola. Then after wayifake le nto le? Ngayijiva idiski yabo, mangiyijiva idiski ngayenzani, ngadlala like i-staff, bengiyi-staff guy. Bodlala i-staff. So ezami-ke lezo staff rider ngabheka mfowami sisuka sonke kuleyo lekasi kahle kahle bheka angathi sihlangane ngokufana. Otherwise makazi ngingathini mina Yeah, ngathi mfowami yazi wena ubhayizeva sure, ngathi ubhayize ngokuskima intwana ey'ncane sure, bengibhayizela ngithola ngoba yazi mina baba wami ukubamba kwami mina ngabamba ukuthi mina kahle kahle angikaze ngabloma nentwana elifini yami kahle kahle. yeah, Singathi kahle kahle elifini yami singithi 11 kahle kahle intwana ukuthi intwana to the point ukuthi intwana. yeah. Yayibona leyo nto angithola. Hayi ukuthi ngisho ukuthi umkhozi maybe mhlambe bekahlala nalezo ntwana. Ngisho kanjalo sengiyasho ngithola. Mina bengincane ukuhlala nama-hoti man. Ezi-hoti nakimi ezingishiya ngabo 5 years. 4 years. Yangithola. Futhi manje ngibheke ukuthi khona into ingqondonyana engizoyithola la. Ngoba labantu ba-hoti dala bakhona e-11 ngibathola i-11 angithola. Sure. So ithi ngibambe le ngqondo abayiphethe ngibone ukuthi sikhiphani ngale ngqondo. Ngithola bazongifikisa kahle kahle ngale ngqondo yabo cause bona ba-hoti. Ngithola basibonile izinto ezi-wrong nezi-right so far. Ngithola hayi ukuthi zonke bazibonile so far. Ngithola. Otherwise ezinye nami ngisazozibonela. Yabona lapha egadweni mfowami i-staff riding mfowami zisakhipha. Nami bengisageleza lezo y'nkathi boma 2016. Yeah. From la 2016 ngiyakutshela mfowami besiyivala nhlanzane ukuza kanje. From naleli kahle kahle kuza kanje sithi nhlanzane sikeleza mangoba sikhipha imali asibhadala itikiti asithenga ifokolo sishama ngoba Athi ba emisa diphatsi basho ba grisi mo tlase ga diteng same time ba sheba le mo wena le matsoho. shini manje khona elinye isini like la ngibasela la ngithathela umfethu angithola shini manje umfethu besidlala sonke lapha ku-Ostidi khona enye i-team bebathi Didi Dragons. Yeah. Yabo shini manje Didi Dragons siphethe umuntu wesifazane angithola. Simbiza vele ngo-Ostidi yabo noDidi yabo. So shini manje awuthi le hayi bafethu ulwazi bafethu ngisho nani niyamazi mfowami yamshaka buhlungu igado la muntu mfowami. Shini manje i-Friday besijuthana vele bengigeleze eLamula lapha ezone 5 lapha eLamula tupili. Shini manje siyajuthana on a Friday siyajumpa esigele. Shini manje esigele ngama-Friday bekuhamba into yokuthi makushaya lenkathi ezithi boma 11 akusena ama-period akusekho busy yabona. Makushaya 11 nje 11:30 sekuyi-break angithi akusena next yabo. Sekuyajiva lapha amaphutha ayaqwala abanye bayalwa abanye basemadayisini into ezinjalo yabo. Thina sishaya amakati. Aletha isigele kucala before sishaya amakati. Bafethu isukile bafethu i-Friday nani niyazi. Ngithola hayi nabo bayagcwala bayazi mina sogcwala amasteshi sigcwale ney'trati. Bheka ngisho igado maliphuma
Cha, bozobona iyeli besishayelwe N3 incaza besigcoka incaza eli-grey hhayi mina bozongithola ngedikisi eli-grey phezulu wala bheka ngithe dikisi lapha ngipepe ne-school bag asisali sihlala la emqolo straight isitumbu. yeah bheka ngithi eshopo ngilibhekise le bengithanda i-Maybach angithi ipoti ziyafufa phezulu kwegadi yabona umoya ubhaya bengithanda i-Maybach bengishaya i-Maybach Masisa kufufe basiphezulu. Angiyakutshela ayi manje ntwana mayizomthatha shuthi manje mthatha lapha ephefeni nje yami angithola shuthi manje kwenzakalani ama-competition phela agcwele kune-competition each and everywhere yangithola yithi labaya siyagibela kune-competition yokuthi sisuse emuva la kuqala khona i-coach emuva siqala khona ukuthopha Kodwa omkhulu. yangithola sifikelela kuphi sesicoach kumele sisuke la siyofika le ucrossa yonke into ucrossa i-dice ujumpa ama-coach bheka ntakena shuthi manje kumele sisuke la kule stop sizofika kule stop lesi esilandelayo sifuna ukubona number 1 uye ozowina yonke into sibetha ngayo yonke into sibetha ngamafoni ngemali nangethekeni besibetha mzukwana nendaba yegado betha ngomntwana wabantu tshela ukuthi hayi bheka bona lesilenda lesi sami mfowami bheka bona wangishiya la isakho njalo isakho sonke njalo manje lesi silenda masithanda wena sizokwazi ukumjola kanjani obvious angeke angithi yabona sekuzoya nami ukuthi manje amaqiniso wami namagama wami ukuthi ame kanjani yabona towards uDela yabona ukuthi uzoyithatha kanjani naye sekazobona yabona maka otherwise naye ubhalile uGela ukuthi hayi ungowami yayithola leyo ungowami sekuzophuma kuwe ukawo yena mina naye sesiweqeda emasayidini ukuthi yethu siyibhekisa kanjani indaba yayithola hayi nangu ukawo fele sidlala i-skateboard angithi saphuma eplatformini sidlala i-skateboard asicafa skateboard shuthi manje ilento ukuthi ilona uma emnyango straight wasegarweni mawungena yabona lo mnyango lo siyawublock ukuthi ungavaleki angithi yazi khona iminyango ezivalayo yabo so siyawublocka lo mnyango ukublocka kwethu awusavaleki angithola mawungasavaleki kanjalo sibabhaya lapha e-PC yangithola ukubabhaya kwethu sadlala ukawo uyashift e-PC-ni ungene e-coachini ungene e-PC yabona e-PC-ni shuthi manje kusemaphakathini kwama-coach yila ama-coach ahlangana khona e-PC-ni yangithola ungena la awudlala i-skateboard shuthi manje i-skateboard into ukuthi uyaphuma uyashelela uyabuyela uyaphuma uyashelela uyabuyela nina benibizani imunokha hayi then kunale besibiza i-butterfly bengintsweme nge-butterfly so i-butterfly ngithi uyabona le nsimbi leya hayi shuthi yabona le nsimbi leya uyayibamba usukumisa iy'nyawo uzibuyisela phansi thina sithi Superman Superman shuthi manje umpethu ushaya yini yabo Yabona nami like coach wa galo like it okay na ka platform o thoga like o shebile go mogao Sibhekusi le ka hodima ke re bene o stekelele o face cable o shebile kwa yona e tla ka kopedi futhi manje cable liza ngayi mina ngishaya iy'nkathi zami ngiyathena ngibheka le ngithathe isibuko ngishaya ivika ngibhekele i-cable iqhamuka ngapha ngisho manje ngilifeyisa ngekhanda kuqala yangithola wow so that's why lesi nabanye abantu babulelisa abanye abantu egadweni ayenze ngathi uyakutha uma uthi uyavikela ikuthi igadi uthethi karothi like ngishaya isiphuha mamjiji ngishaya isihohlo sihlale laphayana ekhebulini wena mawundlula lelo unless mawungashintshi lane angithi yazi kumele ucross i-road phela angeke ditaso wena o ko magareng go tswa ko wena go thaka tse tanka ore tse tanka lao
ngibona le rona ge Uyazi leyo gesi iphethe ngani? Uyazi leyo gesi iphethe how many volts? Uphethe 600,000 volts. ya sharp and I sharp like kanyana ngitho. Baba Trouble ngithi lo muntu amshaya laba. Lo muntu amshaya baba ngithi lo muntu uphethe amshaya ngempeke kanje into engibaseleke yona u-Achuzi phezu kwalokho boku-goalkeeper wase mfowami. Lelo langa angilalanga njaya. Angifuni ukutshela manga ngithathe almost boma 2 weeks ukuthi ngibambe ubuthongo. Yeah, get wrong. Ngibona u-Achuzi impethe igandwa yitrain mfethu. yazi mkhozi the way ukhuluma ngakhona mina ngike ngafuna ukushawa konjini lento le baneka ngayo mani impahla bayibiza besibiza le kanje le idice mari negama la like lafuna ukuvalela Phela la shaya kuyaphula ngeke lisavuleka. emfethu kunesky Ayizovuleka livuleka nomlilo. emfethu kunesky emuva Shapa la ile. njawa yazi mina ngasinda ngani cause bengumuntu ama-gymnastics ngikwazi ukushaya amathembe so angithi thina besibiza ihenga shuthi ithe mayithi yavala ngangena so kwakucima ugesi sibalani mfana azange ngishaya kanje ama-security ngawulala ebhari Ngenza kancane yabona makhuluma ngale singivele ngicedele kamfethu ngoba iyangikhalisa yabona ngaphakathi makhuluma ngama-security khona enye bebayibiza ngopower. Aliyabe ngeke yazi bayisibamba yasibambe naleli ngiphethe abafowethu siboma 5 6 ok-uniform yezo yazi yenzani ithi shayina isekele baba siyayishaya isekele yezo wena tlapa lo wena tlapa lo wena tlapa lo wena makabuluni ishaya ngesandla esingaka ngeke uyimele mfowami iyakudabula leya mayishaya ngempama angithi sophuma lapha sikwatelene ngabomacala sishaya iline mfethu yabona ukuthi kamo balengithetha kwestrateni alibone kokhaluma ngiyaphuma nesitrateni ayabona ikalo baba wami abona ikalo ayabona mangibuyisele empilweni yasegadweni ngikhumbuze ezinye besiyivala itrain mfowami coach to coach yakazenzeni bafethu le gado bafethu lesi sonishaya nge-claims sisazobuya le ngegado senitshele bafethu ukuthi beka into ebhaya siyanibona abaningi ama-podcastini niyakhuluma hey kasi what thina i-podcaster sishuthi siyayiphela angizwa siyi-3 kanje ubani bekazi untariyane bekagibela igado next ubani bekazi ukuthi ngike ngathopa 4 call next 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 phezu komjaji mfethu ngama-blazer ubona iblazer lithi khala bongwana ngaleso sikhathi abongwana basahlanyiswa igado na kusasho igushu lezi nethafisi eshayinayo i-stretch belt tuck-in uthini ihembe sil-ayina ngama-scotch silenza ama-diamond igushu lezi vele besilifasa i-butterfly shaya ibutterfly akusinoma ubani ngapha mawuthi uyabheka mfethu kwenzakalani onsame carry more mawungena scream abantwana but then bafethu hayi leya siyivalele bazosida episode number 2 bafethu sizobuya ukukhuluma about ukugibela ama-train angithi isilungu bayibiza i-subway surf mina ngegama bafethu angithi niyazi ukatlego ntarena mula aka umenze swethu kafela motsemba aka Mr. Cool himself. If you want us to give you more information asekazi subscribe, comment and follow. I-autism izikhona ziyaphila zishonanga. Uyangi-understand because bakufuna bakuthola ba? Subscribe lapho. Ngithola to all platforms marobhane ezinye that-time now. Marobhane, ngiyena kubiza marobhane, robha abantu. Hayi angirobha abantu like mina nginja ngokushasha. Mina ngokahle cause ngathi nami nginja ngokushasha and angishashayo mina ngikhuluma iqiniso. Bona shasha nabo kahle khona nabo mashaya yazi sometimes more ring ivara abantu bacabanga ukuthi uyashashayo then more ring abanga abantu bacabanga ukuthi ukhuluma iqiniso. Ifana ne-politics. I-politics ikhuluma amanga ngicabanga ukuthi iqiniso. Yabona le asiyeke ngoba siningi ezalabo siningi so
wena ngeke ngisho ukuthi bakuthola because ne-episode yabo Hayi, bagcwele. bagcwele bafethu. Hayi. So bafethu thina masithi Soweto nithi sighetto, masithi Kasi nithi livukile kanjalo udaba. Hayi, So livukile. asifakele emandleni masithi Soweto Yethu. iKasi Hayi, livukile baba. Kasi livukile. Livukile ka-10 kanako. kanako onomona akayogcoka amapijama. Danko. Sibonge lapho.